TikTok kule link uzokukhombisa lamanga. Ayisekho into eyophuma emlomeni wakhe eyiqiniso. Uyiphiciphici njengo-ANC, abadayisi bezwe. Ecosystem. uMalema uthi. Salwa noZuma kodwa u-Eskom. DENEL. Amabhanoyi nama-parastatals ayisebenza. Inganekwane leyo. Uthi emkhanya kude, intsha ayisebenzi ibulawa yindlala. Lelo yiqiniso elimsulwa. Kodwa kwakunjalo nangesikhathi sikaZuma. uMalema iphiciphici. Ngoba iqembu lakhe livikela ukukhishwa kwezakhamuzi emsebenzini abokuhamba. Foreigners. Uthi 2 million imisebenzi elahlekile. 7 million abantu abancike kuleyo misebenzi. Ngoba kunabantu abangaphezu kwa-25 million abakwamanye amazwe. Kusukuthi zingaki izakhamuzi ezalahlekelwa imisebenzi. Bangaki abantu ababencike kuleyo misebenzi. Esinye sezizathu kweziningi ezabanga uZuma ahambe. Naye wahluleka ekwakheni amathuba emisebenzi. Ngitshele umthetho owodwa awusebenzisile ukubeka izakhamuzi phambili. Amabhizinisi kahulumeni ayephethwe amagupta. Ngeke ukuphike lokho. uZuma ubehlulekile naye. Abezindaba, naye uMalema basithengisela uCyril njengesisombululo. Manje kugeja uCyril. Kodwa namuhla kumele silalele iseluleko sakho Malema. Uyasangana. Khumbula elinye lamathikithi omkhankaso kaZuma. Wayezokwenza ukuhlolwa kwendlela yokuphila kwizikhulu zikahulumeni. Lifestyle audit. Khona eyenziwa. Lutho dololo. Kodwa manje kumele sikholwe lenganekwane. Vota ngokuhlakanipha. Ngiyazi ukuthi iningi lenibona lokhu. Uthandi lona.